uNkulunkulu akakulonje kubusisi ke bakho pastor we-channel Flicky. Sibheka la siyaqhubeka nokubhala la udaba lwamaphupho njengejwayelo. Uma ungumlandeli inamba ngicela usenze ukungifonela munye iphupho ungabhala comment section but fona siqeda masinyida udaba lwakho. Lokho sibheka nje udaba lwecilongo elibuzela uSiphokazi Miwa wathi ububhe ibona icilongo kwathiwa lo elibona enesibhelela kwathiwa umfana wathi ake uma ukushaya saphinde sabheka uZCG naye wabuza la ngokuphupha nje icilongo shothi walibona so icilongo nensimbi ekhenqeza leshaywayo isizokufanisa kuyafana yabo. La sifuna ukuthi uma ukuthi iyakhala ke manje sibhekile iphupho la khona ishaywa khona uwe lensimbi noma lecilongo la sibheka uma ulizwa likhala kunake singakusho ungabuzwa lensimbi yakhenqeza yakhala noma uzwe icilongo lakhala. Number 1 ngokujwayelekile uma uphupha la icilongo ngawupha usingahle njengoluhle uma uthi liyakhala ongeza lukhomba ukuthi nje ngenze usuku uzowuzwa indaba ezinhle futhi ebalekile maduze. Isaiah 27 verse 13 kuya kuthi ngalolo suku libethe icilongo elikhulu kufike abalahlekile ezweni lase-Asiriya nabaxoshiweyo ezweni laseGibhithe bakhuleke uJehova entabeni engcwele eJerusalema. 2 futhi uma ngenze uphupha icilongo ngawupha oluhluma likhala lo sengasho ukuthi kungenzeka sekuyisikhathi sokuthi nje ulahle izono uphenduke usindiswe ngoba uNkulunkulu uyakudinga futhi kungenzeka sesisondele isikhathi sokugoqwa komhlaba. Ezekiel 33 verse 6 kepha uma umlindi ebona inkemba yehla engabethi icilongo abantu bengaxwayi bese yehla inkemba isuse umuntu kubo uyawususwa ngenxa yobubi bakhe kepha igala lakhe ngiyakulubiza ezandleni zomlindi. 3 kwesinye isikhathi kuyenzeka uma uphupha icilongo sithele ngophawu olubi uma likhala solusho kungenzeka uhlangabezane nezibhadi lenkohliso noma ingxabano noma ngamahlebezi athile ezokwenziwa noma izikhuluma ezimbi nezishaqisayo ezizayo. 1 kwabaseKorinte 14 verse 8 noma kwabaseKorinte kokuqala chapter 14 verse 8 ngokuba uma icilongo likhala ngezwi lingaqondakaliyo ngubani oyakuzilungiselela ukulwa na. Kanti ke asibheke la ukuthi 4 kuyenzeka futhi ukupha icilongo uthola ukuthi kuba uphawu olungaba lobi noma likhala lusho ukuthi kuyenzeka usuku umuntu wena oxwayiswa ngomyalelo noma umbiko ongemuhle engase uthole maduze. Ezekiel 33 verse 7 wena ke ndodana yomuntu ngikubeke umlindi kuyo indla kwaIsrayeli yizwa izwi lomlomo wami ubaxwayise kuvela kimi. Jeremiah 6 verse 17 ngase ngibeka abalindi phezu kwenu ngithi qaphelani ukukhala kwecilongo bathi ke asikulalela. Asivale ke la number 5 uma uphupha futhi icilongo kuyenzeka kube uphawu olungelubi uma likhala icilongo olungesho ukuthi ngenzeka ukukhona nje umcimbi omkhulu futhi obalekile ongenzeka uzokwenzeka endaweni yabona noma isigameko sizokwehla. Now amakhosi okuqala chapter 1 verse 34 uSadoki umpristi uNathani umprofeti bamgcobe khona abe yinkosi phezu kaIsrayeli bese nibetha amacilongo. Kanti number 6 ngokwesinto uma ngeze kuphupha amacilongo noma uphupha icilongo ungabe uphawu olungelubi uma ukuthi liyakhala icilongo olungasho ukuthi kungenzeka kukhona udaba noma amahlebezi noma inkulumo eyenziwayo ngawe yabona. 7 futhi uma uphupha icilongo kuyaba uphawu olungelubi malikhala ungasho ukuthi kungenzeka wena nobizo okumele ulandele ngoba ngenzeka umuntu kamoya vele kodwa manje uyatshela ukuthi ndoda sesifikile sathi sukuma ulandele lo bizo lwakho uyabona. Siyabonga besibheka la ukuzwa ukukhala kwecilongo ukukhala kwensimbi. Siweni phansi